Asize singabi nawo amazaba sizilandulele ngoba le ndaba yomemo lwaphezulu yokudlulile kuthina. Ngiyanibingelela lonke sekusa uboni bonke nabomama nabo bonke abafowethu. Amen. Egameni lenkosi yami uJesu Kristu lonke sihambile siyahambisana nje bangcwele zotetela la umashiya izwe sokusebenzisa njengamanje yanini emabhayibhelini uMatheyu 27 sofunda u57 sigcine ku61. Ngina leli izwi umoya ongcwele ongiyalela lona kodwa leli ngoba sisebenza ngale nkonzo le ayibonge bangcwele. Amen. Sizolifunda nje uMatheyu 27 verse 57 kuya ku61. Amen. Masingabi Amen bazalwane. Sizofunda la ngokaMatheyu 27 qale verse 57 kodwa isihloko sakhona sifunda kanjena ukumbelwa kukaJesu. Sizofunda la qala verse 57. Sekuhlwile kwafika umuntu ocebileyo wase-Arimathiya igama lakhe nguJosefa owayengumfundi kaJesu naye. 58. Lo waya kuPilato wacela isidumbu sikaJesu khona uPilato wayala ukuba anikwe sona. 59. uJosefa wasithatha isidumbu wasisonga ngendwangu ehlanzekileyo. 60. Wayisebeka ethuneni lakhe elisha wasibeka ethuneni lakhe elisha ayeliqophe endaweni edwaleni. Waginqela itshe elikhulu emnyango wethuna wahamba. 61 uthi kepha kwakukhona lapho uMaria Magdalena nomunye uMaria behlezi phambi kweliba. Amen bazalwane. Siswile kumazwe esikhombisa simgcine sele ngesiphambaneni ngangena ezwini lokugcina elithi belithini ngizwana ke ngibambe mina ngalisho. Belithini kambe ngesizwe samsana. Abanye abeka umoya wakhe ezandleni. Ngiyayizwa ikhaya iyacula. Kodwa ngakazi ukuthi belithini izwi. Belithini. Ngathi londe kufuna ukubashona uyabeza ukubacula.
kodwa sikuyeke. Amen bangcwele. Izwi lokugcina belithi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Ayibonge bangcwele. Lithi la iBhayibheli lami lithi ubekwa kwesidumbu sika Jesu ethuneni sekuhlwile wafika umuntu ocebile wakuphi bangcwele. Wakuphi lo muntu owayecebile. Mawufunda ngale lithi umuntu owayilungile owayiqotho futhi. Ayibonge bangcwele. Kodwa kule ncwadi lithi wayecebile kodwa engwase Arimathiya igama lakhe kwakunguJosefa naye wayengumfundi kaJesu. Ayibonge bangcwele. Kodwa lithi iBhayibheli wathi befika lo muntu waya kuPilato wacela umzimba kaJesu. Ayibonge bangcwele. Yini le yameza ukuthi uPilato avume noma akwazi ukuya ayocela umzimba kaJesu? Isizathu siyakuthola ukuthi ngoba wayilungile futhi eqotho futhi ecebile. Ayibonge bangcwele. Lithi iBhayibheli mulifunda kahle futhi wayengekho yena kulento le umqondo wakhe lento ayenziwa yokubulawa kaJesu yena wayengenakho lokho ngoba yena wayefuna ubungcwele bukaNkulunkulu kuphela. Amen. Amen. Ayibonge bangcwele. Lithi iBhayibheli wayengekho kulolu hlalo lwabaFarisi namaJuda eyohlelweni lokuthi abulawe uJesu. Kodwa yena wayengumuntu kaNkulunkulu, efuna ukulunga kaNkulunkulu. Ayibonge bangcwele. Kodwa uyabheka manje sekuhlwile uyaya kuPilato. Ngiyambheka uPilato. Ayibonge bangcwele. Nakho kubaqotho kwalo muntu lokuyamenza uJosefa ukuthi akwazi ukuyosicela noma ukuyocela lo mzimba ngokulunga nangokuceba kwakhe. Kodwa ngibheka ukuthi mina ngangingahluleka ukuya ngenxa yokuthi mhlawumbe ngangingalungile ngangizoba ingxenye yokuthi zehlise phela esiphambanweni. Ayibonge bangcwele. Ngoba mina ngambheke uJesu ngibuka imilingo yakhe kodwa ngingambuki yena esinisa. Kodwa mina ngibuka imilingo yakhe esuthisa ebeyibenzela lokho ebaphilisa evusa bonke abanamehlo evalekile bonke abanoqhobo. Kodwa mina uJesu ngasala kuleso stophi ngasala kusona. Kodwa la sithola ukuthi khona ukwedlula esitopini sokuthi uJesu ubekusiza noma usindile ngaye noma kuvuka isihlobo sakho. Kodwa bese uthi mphefumulo wami ngaphela uyangena ekusindisweni. Waya wasicela. Ayibonge bangcwele. Amen. Uma sesicelile kodwa into emenza ukuthi ayosicela yini bangcwele ukulunga kwakhe noqotho bakhe. Ayibonge bangcwele. Kungukuthi futhi wayengekho kulolo hlelo. Kodwa uma ubheka uPilato akaphikisi lutho. Ayibonge bangcwele. Akaphikisi lutho uPilato ngoba naye uPilato kwakuyileyo ndoda futhi ayisibonile. Ayibonge bangcwele. Haleluya. Akaphikisi lutho ngoba nakho ukufaka Jesu icala akalibonanga uPilato wageza izandla. Kodwa umegeza izandla nalowo mazocela isidumbu uPilato
uPilato uyamnikeza futhi ayibonge bantwana hayi akuve kukhulu ngomholi amen kuthi lapho ujatshula uyajabula kuthi lapho umkhalo uyakhala ayibonge bantwana fanele wena mawufica ingane yalo noma ufica kulo muzi kushoniwe yiba lusizi mawufica laba bejabulile abazalwane fanele ukuthi nawe ujabule ayibonge bantwana uPilato njengomuntu oyinkosi ngaleso sikhathi uthi icala ngalibona kuJesu manje kodwa asekwenza uPilato akule uthatha noma isinqumo sokuthi njengenkosi kodwa manje usephoqwa isimo ayibonge bantwana sinabafundisi abake bahola amabandla uthola ukuthi bahola amabandla abasaliholi ibandla kodwa sebengaphansi kwencindezi yebandla ayibonge bantwana uthola ukuthi ibandla selenza noma yini umfundisi athule ngoba yena uphethe ukuthi mangasekhuze liyahamba leli bandla lakhe ayibonge bantwana sinabazali abahlele emakhaya noma abazali kungenina nodwa kodwa esizweni lakithi lonke lase-Afrika yonke abantwana abancane noma igenge yabasha othola ukuthi nayo ayisalaleli emakhaya kodwa ungalaleli kwayo emakhaya kodwa abazali sebethatha iy'nqumo zokuthula isihlobo sami ngifuna ukusho ukuthi no ungabona wazi ukuthi uma wakho usemvumela yonke into uthi yenza wena uzuthi hayi ungidedela ngoba nakho kufanelekile zihlole ayibonge bantwana okunye akasathandi noma okunye usebheka ukholo lakhe ukuthi ngizophazamiseka ekukholeni kwami kodwa ngoba ngikhuzile kwanele hayi qhubeka yenza lokho okwenzayo kunabantwana abahamba ngaphansi kokudikilwa isandla somzali ayibonge bantwana haleluya kunomama bahamba ngaphansi kwesandla sokudikilwa bedikilwa bayeni babo wo Jehova kunobaba kuthiwa safuwenza uthola ukuthi noma usekhuze waze wakhathala bese ethi umama ayikhona noma ukuvuma kwakhe athi sengiyavuma ngoba vela ulaleli kodwa-ke ukuze ngiphephise impilo yami kulungile noma ngayithandi lento yenzayo kodwa kulungile athi ubaba ngenza ukuthi ethi ngizokwenza ukuthi athi umama kulungile kwenza haleluya bengathi namhlanje angesambe soyihlola ngiyamuzwa noPilato la noma ngiyambheka noPilato usevuma kodwa ukuvuma kwakhe lalela mawuqhubeka naleli verse ushona ngapezansi lithi iBhayibheli kodwa kwaba khona itshe elaginqwa labekwa kuphinda bangcwele emnyango wethuna noma ethuneni ayibonge bangcwele abafarisi-ke mase bafika muqhubeka naleli iBhayibheli uhamba nalezansi bayabuya abafarisi bathi hayi lo muntu wathi ngosuku lwesithathu uzovuka kwabafileyo uzophakamisa lamangakhe ukuthi uzovuka kwabafileyo babuya nabo baya kuPilato bathi Pilato ungcono thina simgade lo muntu ngoba uzoqhakambisa bamthatha njengomuntu oyisigebengu bathi uzoqhakambisa lenkulumo yakhe ukuthi ngosuku lwesithathu uzovuka amen bangcwele amen uthini uPilato lapho uyabakhulula uthi thathani labo bantu bafunayo behambe beyogada ngathi ngiyabona umuntu mesedikilile ethi kulungile yezani amen amen bangcwele bengathi nathi sihamba njengabazalwane sihamba njengemndeni akubheka ukuthi lento oyenzayo awusakho ngaphansi kwesandla sokudikilwa amen bangcwele mhlawumbe uyenza amen uyenzisisa kanti uye kulahlweni kodwa namhlanje nje mema uJesu ayibonge bangcwele mema uJesu isihlobo sami mema uJesu umfundi ayibonge bangcwele mema uJesu uthi waye abazali manje sebenginikeza imali engaka usisi wakwethu bese umama senginikeza imali engaka noma umama sekulokho epheka yena wena ungasapheki why fanele manje uyibhekisise lento uma ukholwa ukuthi no usudikiliwe ayibonge bangcwele amen usasidedelile isandla noPilato yabadedela uthi hayi bakhathani labantu bafunayo beyogada ayibonge bangcwele nembhalo ngoba baboni bona bayavuma bayakhetha ayibonge bangcwele bayahamba laba
wawugade ithuna lithela iBhayibheli nelakho kodwa ngolalo kwaba khona ukuzamazama komhlaba yehla ingilosi kodwa mayehla bona bathuthumela ayibonge abantwana kodwa oMaria Magdalena noMaria lomunye ingilosi yakhulumisana nanabo ababanganakho ukuthuthumela kakhulu kodwa labo ababenenkinga noJesu yibo abathuthumela kakhulu yavuka ingonyama yezulu ayibonge abantwana Amen. ithuna Jesu Kristu la iBhayibheli lami lithi ngendwangu yelinini ayibonge abangcwele wasibeka ayibonge abangcwele kodwa ngibheka mina nawe ukuthi ngingumfundisi babekuphi abafundisi ngaleso sikhathi okwakuyibona kwafanele ukuthi bemukele lesi sidumbu sikaJesu ayibonge abangcwele kodwa babekhona kodwa kuba khona kwabo kwasekubiza umuntu oqotho singahamba sibe ngamafundisi kodwa uma ngabe singekho ebulungeni kaKristu lokho kuyizeleza ayibonge bangcwele ngingazi ngiyisa intende zabantu amen bangcwele kodwa ngiyamthanda uNkulunkulu ngisacela ukuyana kuleli linye izwe ngizohlala phansi kodwa nje uJehova muhle ngaso sonke isikhathi ayibonge bangcwele hayi sathathwa kodwa mfisa ukusho ukuthi wathi uma uthatha umzimba kaJesu kodwa umphefumulo wawungasekho lapho ayibonge bazalwane amen umphefumulo wakhe wawungasekho lapho wayeseshilo wathi ezandleni zakho baba ngiyawubeka umphefumulo wami ayibonge bangcwele ngoba abantu baye bethi mabeshaya umzimba betshela ukuthi beyitshela ukuthi baqedile nawe nje usuzwavithika ekholweni nami ngavithika ekholweni mhlawumbe inkinga zehla ngapha nangapha ngifuna ukusho mina ukuthi ke abalawushaya umphefumulo amen qine ekholweni ayibonge bangcwele ake singene kule incwadi nje ngiyenicolele bamoya ngcwele othi angene kuyona ngoba siyazi sisekholweni ayibonge bangcwele ake sibheke lapha emakhosini umakhosi esibili amen sizofunda nje la ku verse 6 ningifundele nje ngigcine la ku 7 injongo yami futhi ngifunde la Makhosi 6 besibili kodwa ivesi sahloko 6 amen isihloko sakho esifunda kanjena sithi uElisha lembazo elahlekileyo impi nama-Aramu sizofunda ivesi lokuqala lifunda kanjena
amadodana abaprofeti athi ku-Elisha, bheka indawo esihlezi kuyo phambi kwakho, siminyene kuyo. 2 Masihambe siye eJordani, sithathe khona kube yilowo nalowo umshayo ube munye, senzele khona indawo esingahlala kuyo. Wathi hambani. 3 Kepha omunye wathi, vuma uhambe nezinceku zakho. Wathi, ngiyakuhamba. 4 Wayesehamba nabo, sebefike eJordani bagawula imithi. 5 Kwathi lapho omunye esegawula umshayo, insimbi yawela emanzini, wakhala wathi, maye Nkosi, ibitshelekiwe. 6 Wathi lowo muntu kaNkulunkulu, iwelephi na? Wamkhombisa indawo. Wayesenquma uthi, waluphonsa khona insimbi yantanta. 7 Wayesethi, ikhuphule, welula isandla sakhe wayithatha. Amen. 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 Succeed. Amen. Bangcwele. Ngifisa ukungena kulelizwi bese ngihlala phansi. Ayibonge bangcwele. Lelizwi like la ithinta inhliziyo yami manje ngiyafisa silixoxe nawe mhlawumbe ungasizakala ngalo. Ayibonge bangcwele, nami usizakele kulona. Amen bangcwele. Amen. Lapha likhuluma ngamadodana abaprofeti no-Elisha nensimbi ewele emanzini. Ayibonga bangcwele. Amadodana abaprofeti no-Elisha nensimbi enjani bangcwele? Awuvusa umakhelwane wakho nje sesikhuluma sesizoyeka. Amen. Hallelujah. Ikhuluma ngo-Elisha nobani bangcwele nensimbi ewele emanzini, nobani futhi abanye bazalwane amadodana abaprofeti. Ayibonge bangcwele. Uma beyoshaya begawula, mabegawula omunye wabo intungo lezi abayigawulayo, omunye wabo iyawo insimbi iwela kuphi bazalwane? Uyakhala misiwile emanzini, ukhala kumprofeti omkhulu u-Elisha. Uthi-ke uyamuzwa ekhala uthi, maye bengiyibolekile. Ayibonge bangcwele. Kodwa into engimthanda kuyo, uyabuza umprofeti omkhulu ukuthi iwele kuphi na. Ayibonge bangcwele. Amen. Ukelisho amen. Uthi iwele kuphi na, uyakhomba uthi iwelela. Ayibonge bangcwele. Amen. Qeda lapho inceku yenkosi iyakhomba, ithatha uthi, kepha iyalufaka majini insimbi, izophakanyiswa uthi luphoswa phakathi emanzini. Kodwa maqedeni yaphakama insimbi, yenze njani bangcwele? Kodwa maye benginjani bangcwele, bengiyibolekile. Hallelujah. Benginjani bangcwele, bengiyibolekile. Inkulumo yami ithi-ke namhlanje, umshayo noma eyakhe insimbi njengekholo iwelephi? Eyami njengomfundisi iwelephi? Kunjenje namhlanje kimina iwelephi eyami insimbi? Awubuza umakhelwane ukuthi nje eyakhe iwelephi insimbi? Hallelujah. Samba nabazalwane, samba nezwe lakithi eSouth Africa, inhlobo ngenhlobo zabantu banenkinga. Inkinga yabo abakhomba bamemeza ukuthi maye bengiyibolekile. Hallelujah. Samba nabantu namhlanje bayayibulala ngenxa yenkinga
inkinga ababhekene nazo kubonakala ngomuntu esalenga esayibulele unenkinga isiwili insimbi kodwa manje akasho ukuthi iwelephi ayibonge bantwana ngithi ke mina ungaze ufike insizwa yakithi nawe mama nawe mfundisi kulesi sikhathi sokuthi uzuyidubule kunabantu ababulala imindeni bebulala ingane maqede bayibulale bona kodwa hayi ngoba bayibulala ngoba ixazululekile inkinga kodwa kusale ukuthi bekhomba ukuthi iwelephi insizwa amen haleluya amen uhamba lenkinga kuguga ingubo zenkonzo kukhupha amasudu kukhupha amabheshu ubheke enkonzweni kukhupha lokhiya kodwa kunalengqinamba onayo ngaphakathi enhlizweni hlobo sami kodwa benzosho namhlanje ukuthi noma uNkulunkulu usho leyo nkinga yakhe ngaphakathi ukuthi nayo inkinga yabanginayo insimbi iwelela hallelujah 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 abanye beze bekhomba ngeyibhamu ngenxa yenkinga ngifuna ukubuza ukuthi namhlanje inkinga yakho insimbi yakho iwelephi ayibonge bangcwele lenkinga onayo noma lenkinga hlobo sami uhleli phakathi kwekhaya lakho usahleli kuyenzeka siphume ephasikeni kanje kuyenzeka sishumayele kanje uthola ukuthi abanye ithuba bathola bayizwa le ntshumayelo kodwa kuyenzeka futhi wena ophakathi endlini yenkonzo uzwe ingakuthinta idlula ngapha nangapha kodwa kube khona emthintayo hleli ukuthi maye le bese ngibheka kuyibulaleni ngingumfundi wesikole kodwa ngiphumelelanga kodwa intambi bisikhona sengiyibulala bengizothi namhlanje mema uNkulunkulu shawula ungakafike kuyibulaleni awutshela umakhelwane ukuthi ungazi uyibulale ukhona uNkulunkulu anifuna ukukhuluma nikhuluma kancane awutshela umakhelwane angizwa mina ukuthi uthini haleluya wesitabo sama kusho ukuthi uma ungawuthola umsebenzi uphelile ngabo haleluya kodwa khuluma lenkinga le ubhekene nayo yomsebenzi ukuthi kungenxa ukuthi umsebenzi angiwutholi kodwa ke ngikhulekiseni ngalokho okukhulekiswa kakho uyakhomba ukuthi iwelela bangafika abaprofethi ngibabuke nama-TV bayaprofetha bekusukuma abantu behambe kodwa ukuhamba kwabo babonga inyama ukuthi ngisindiswe ubani bengiyishosha ngihleli kodwa ngagcina sengihamba ngenxa kasibanibani ngakho ngiyambonga uNkulunkulu kasibanibani kodwa ngakasindisa umphefumulo suke sasindisa inyama iwelephi haleluya iwelephi mama haleluya hlobo sami iwelephi mfundisi wami ezasho umfundisi uthi no impela masefika lesi sikhathi noma ubaba wekhaya athi angingcono ngiwushiye lo mndeni ukwakhuluma insizwa yami nasi ngale qaleni ikhuluma yabi izinto bengisayilalela ayibonge bangcwele athi ubaba wekhaya simazi kahle umfundisi noma simazi kahle uthi ungubaba phakathi kwakhe athi aphanduke ngabusabo ubaba athi masekunje ngiyalishiya leli khaya asuke omunye ahambe osebenza emaThekwini naseMagoli kufanele ngabe kuyabuya ukudla ekhaya nemali uyabuya ngokuphela kwenyanga sebeyabuya abanye obaba yena akasabuyi inkinga yakho yini iwelephi ayibonge bangcwele hayi akayikhophi inkinga kodwa lokho eqamba amanga noma lokho ekhuluma iphutha athi hayibo belokho kudonsiwe emsebenzini abaphathi abavuma ukuthi sibuye hayi iwelephi khuluma kuyikhona khona iwelephi amen iwelephi hey bakithi yabona le ndaba ijulile ayibonge bangcwele ijulile ngoba nakini bomama
ikiwe kodwa ningasho ukuthi welephi. Ayibonge bangcwele. Phela kuneyingane othola ukuthi ziyazalwa kanti akizezala leso sibongo. Ikhona ingane zibe ndala. Yazi ukuthi ngiyakuleso sibongo. Umama akasho ukuthi welephi. Ayibonge bangcwele. Ihlupha-ke bakhuleke bathandaze. Kodwa kusala ukuthi nje iwelephi. Wena uyakhuleka. Amen. Babe egameni likaJesu namanje kuseni ngikho nomusa sibonga izwi lakho Jehova ngelilanga ukuthi mongcwele ingamadoda asiqondisayo endleleni uNkulunkulu nomusa khuluma ngalo ukuthi ihlaleni sisilonde egameni lakhe namandla namanje uzobhadela. Amen. Ekhaya. Iwelephi. Okunye kwakho uthola ukuthi ingane ikwenza ngoba ifuze mina. Kodwa mina sengikhohliwe ukuthi nami benguluhlupho. Ayibonge bantwana. Iwelephi. Kubiza mina njengobaba manje ngiyakhuleka ithuthuka. Hayi ingane zami ziyahlupha. Indaba isele kumina ukuthi iwelephi. Ayibonge bantwana. Asambe nabazalwane abaziyo ukuthi iwelephi. Lenkinga yakho noma singaguga ingubo noma ungazi ube mdala ushaye ngamaqhoqo ezephele usihlabelele uthandaze ukuze kuvuleke umhlaba kodwa le yonkinga ungakasho kuJehova ukhona inkinga uNkulunkulu noma khona inkinga sebeyishumalile sebeprofethile kodwa lesele sekukuthi wena uvume ngomlomo wakho uthi Nkosi lena akayiprofethwanga kodwa ingeyami iwelela eyami lenkinga sekumele ube mangicebe ngoba iwele kimi ngiyayazi la iwele khona ayibonge bangcwele amen hayi noma ungasizakali athi umuntu njengesishoshe sasilele eduze neqhili uJesu mayifika uthi uJesu silele kuyisabatha eduze neqhili uthi uyathanda na usinda sona sikhuluma okwaso nje abo mama sikhuluma okwaso sithi lapho ngithi ngiyeza ngiya echibini kwehlomunye phambi kwami anginawo umuntu ozongifaka inkulumo ikuthini bangcwele uyathanda yini ukusinda na sifikile insindiso kodwa manje nalento yakho ibambile iwelephi fanele uqala ukhululeke bisinsindiso iyafika ingakho-ke sizothi-ke nasehlobeni zethu nakulabo abasihambisana nanabo kungamungu kutholakala ebandleni noma kumhlaba wakithi siye sizizwe qhamuka ngapha nangapha kodwa kungenxa yenkinga ngithi leyo nkinga-ke leyo ibike ikhulume omunye umuntu ushaka ngoba akakhulumi kodwa uma ukhuluma leyo nkinga yaziwa wena ibekiwe ngesamabomo enhlizweni yakho naleso sinqumo susithathile ukuthi kuphela ngonyaka uzokwenza ukuthi saziwe uwe shona ukuthi welephi amen amen asambe nebandla elishoyo ukuthi welephi ayibona bancane ufila phuba senkonzweni nje kuba nezikhathi zokuza nokungezi izulu liyashintsha unenkinga kodwa inkinga ikuwena kungukuthi usho nje ukuthi noma ngashumayela kodwa maye ngalensimbi yomuntu ebengiyibolekile iwelela sekusala ukuthi mawusho nje ukuthi iwelela maqede bese uyasizakala ekuseni sesiqeda nje bangcwele ngithi uNkulunkulu muhle phezu kwakho konke ayibonge bangcwele asambeni semakhaya sesiqonda uJehova ukuthi uJesu simkhonzayo uyaphila le uJosepha semsongile wamfaka elileni kodwa lithi lizwi ngoba uJoseph wayiqotha kunezinto osuyivumela nawe ubaba noma nawe umzali ekhaya usuyivuma khona abazali abahlale bejabulisa izingane ngisho kungasafanele haleluya bangcwele asisho ukuthi asingabajabulisi kodwa khona le jabulo le obona ukuthi sekuyinjabulo ngisho engasafanelekile ngoba usaba ukusho ukuthi hayi bantwana bami uNkulunkulu akakuthandi lokho asibuyele la ayibonge bangcwele mina ngithi ke bekezela ungazona ingane esifundile amen amen amen
Amen. Indala indumiso. Oke phezu kwalami bake uze ngiyakhuluma nengane yami la uMandlovu ithi imali uhulumeni useyivalile lo 350 ngathi mina kade vele ngangukhulekela lokuthi ivalwe leyo mali indlala Ngiyangizwa abazalwane ukuthi ngithini. Awuthi ngisuke vele sengiyaqala. Ngiyakuzongixolela mfowethu. Ngithi mina ngiye ngathi mangidala phansi ngayibuka lento ngathi uhulumeni wethu uright. Uyasilekelela ngezimali zakhe. Kodwa uma ngasethu ake ngikhulume nani enikhola ngiyeka umhlaba wonke. Bazalwane, akusizi ukulokhu uthi uzozala ingane ngoba uhubha imali kahulumeni. Angifuni ukuyibiza ukuthi yana, ngiyazi ukuthi yana. Ukwasho umfundisi wami lapha bengithi ngiyamlalela, kodwa besimlalela. Uthi uma uyizalile ingane yodwa ekhaya yebo iyiphutha. Eyesibili ke ibizwa ngani? Eyesithathu ibizwa ngani? Eyesine ibizwa ngani? Eyesihlanu ibizwa ngani? Uzala lezi ngane wena awusakhuzeki. Inkinga yakho hayi ngoba uzala lezi ngane ngoba uyihlelele. Uzala ngoba uhubha imali kahulumeni ukuthi ithi xaxa. Uma ngabe ubuhola u350, uma sezimbili ingane imali leyo. 7. Uma sezintathu imali 1,000. Asikhuluma. Amen bandwana. Uma sezintathu imali 1,000. Yafundwa la noma kufunda. Uma sezu4 imali kunabantu noma kuneyingane noma kunabantwana abazala izingane zabo ogogo besale behlupheka nalezi zingane angisho ngoba nakho usithatha ziyeba phela thina sesimukela imali yazo njengomalume kodwa into engifuna ukuyicacisile nawe bafowethu uma ngabe sekhona abazali ekhaya ithuba lokufunda mina bengathi qinisane ekufundeni kulokuzala. Amen. Niyawazi uzophela lo amen ngithese ngizohlala phansi. Nani bogogo. Bengathi mina ningathokoziswa ukulokho enigone njalo. Ngoba laba bantu bona bakhapha istore ukuthi befike ko-1,000 nemali abayitholayo. Kodwa ngiyakusho lo ngithi kungoba kuselenhlangano ephethe njengamanje. Ngokuhamba kwesikhathi naye yaphelelwa amandla kwangena enye inhlangano yakuvala ukuthi yona ayisebenzi leyo nto leyo. Zizobekwaphi lezi ngane ezaqhamuka ngafanelekile? Amen bangcwele. Ungabheki into esikhashana kodwa bheka into engunaphakade. Uma ubambe imfundo bamba imfundo. Uma ungabe ukuthi imfundo mhlawumbe isikhathi sidlulile kodwa zama-ke into ongayenza ngezandla zakho engakuphilisa. Kodwa hayi usuzonda umuntu oyinika isikhathi sokufunda wangenza lento oyenzayo ngesizathu sokuthi wena wenza into ephelayo. Ngiyawazi vele amen ngokuthi bakuncane. Ezinye ke zona lezo ngane lezo
ithi ifika imali ayifiki iphelele isuke isiphelele kuphi angishango mina ayibona bangcwele sisizona lezo ngane futhi ayibona bangcwele kodwa bambani okuyikhona khona njengoba siyakhona asibambeni okuyikhona ukuthi noma ngabe-ke umzali wami engisiza kodwa uma ngisiza ngiqonde kahle ukuthi sikhona isikhathi lapho sohamba imihla yakhe iphele angiyukuquleka yini ngiqulekela ukuthi bengithi ngiyamthanda kanti abengingamthandi bengikhalela imali yempesheni kunokukhalela yena angithi yafika le mali yempesheni yabo bithi fika wena galakajala usuku usuhlele wayiqeda ngayo usuzomuwashela umenzele yonke into ongazowayenza ngenxa yokuthi ubhekele imali yempesheni ake ngithi-ke namhlanje phuma la enkonzweni uyopractice ukwenza okwakho bengiyawazi amele uzonceda awutshela umakhelwane ukuthi akeke ephume naye uyozama nje ukuthi athi ukuzama okwakhe nje naye amen amen uma uhlulekile ukufunda uma ngabe ukufunda ungafinyelelanga ezingeni okuyilona lona zama into ezokuphilisa noma uhulumeni ethekelela ngapha zama into ezokuphilisa ngoba uNkulunkulu uphila ingqondo wakuphi izandla asikho isidingo sokuthi nizolinda ukuphela kwenyanga ayibonge bangcwele abakholwayo bahlala benikana amacebo njalo nabangakholwa bese ngenhlahla vele kusizakale bona kube yibona abathatha lokhu abakholwayo bevele bengakuthathi ngalawo mazwi nami ngicela ukwehlela ngezansi ngadonsi kade kodwa nje uNkulunkulu makabusise ngegama lenkosi yami uJesu Kristu kuze bephakade naphakade amen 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 silifuze lelo bandla
bahlala belixhoba